asibingelele ngosini yethu sakha isizwe nokho kudala igcinene besacubungula ukuthi okuphi sonhlanganisela kona uma sibheka nje izindaba ezikhulunywayo kulezi nsuku ezweni lethu eSouth Africa. Ke qaphaqapho sizobheka ukuthi okuphi okuvelile ngesonto elidlule nasemasontweni adlulile phambi kwekhomishana kaMadlanga, iMadlanga Commission. Sizoqala ke ekuhlaziyeni kwethu la sinibikele ukuthi esikutholile ukuthi kahle hle kuleli zwe lethu sibaninga ngakasixakekile kodwa abanye nje imali ibintantiswa kwamanzi. Siqala ke ngobaba osomabhizinisi wase North West ovele kule commission ngalesonto elidlule, ubaba uKarim Suleiman. Kuvele ukuthi ubaba uSuleiman uMatlala wodumo wayedinga imali engango 10 million. Ubaba uSuleiman phambi kwekhomishana usitshela ukuthi cha uyena wathemba ukuba semfonela uMatlala wathi uzofika kwakhe ubaba uSuleiman. Uthi ke ukubona nje iRolls Royce, imoto ezinye zezimoto zohlobo oluphambili ezibizayo ezidulayo ingena kwakhe, iphelezo lama convoy enama bodyguards izimoto eziwu25, ayena kwabona kwenele ukuthi angamnikeza uMatlala le mali ayidingayo. Awuna ngempela kwamnikeza kanjani u10 million othe bozwa eboshola ecinelelwa ekhoneni kwavela kahle hle imali yonke yagcina yi12,250,000. Kuze kube manje leyo mali uMatlala akaze ayikhokhe. Siyaqhubeka ke okunye okuvelayo la kuvela ukuthi ojenana bamaphoyisa ethu iziphathimandla zakwa-SAPS SAPS impilo beziyiphila bafowethu ibingaphezulu kwephakethe labo. Kutholakala ukuthi ukuhlomula kwabo kulo mkhonyovu ovezwe ubaba uNhlanhla Mkhwanazi ngomhla ka6 July ngonyaka ophelile bengahlomuli bona kuphela kodwa bezokuhlomula ngisho imindeni yabo. Siyaqhubeka ke ngokushayisa ukuthi singadli isikhathi. Kwavela la ukuthi yena ubaba uMatlala benowakwakhe babemenyiwe edilini lokubopha ifindo engagement party likanyana wakhe. Wafika ubaba uMatlala sinesiqiniseko sakho la ukuthi ngeke kube ukuthi kufika kwaMatlala isikhulu esingaka ayikho into ayiphonsayo kulowo mcimbi. Siqhubeke siya komunye ujenerali wesibili ubaba uSinone obephethe ama-Hawks la kwiprovince yethu KwaZulu-Natal. Kuvele ukuthi unyana wakhe wayenesifiso sokuqala ibhizinisi lokuthenga izindlu zokuhlala, apartment, 2-bedroom apartment, kodwa eswele ukuthi